Ngalibamula uLundi lonke. Imigodoyi lena ebekade ingitshela ukuthi mina ngifanele ukuza la kwaNongoma, angifanele ukuzoLundi, bengisabisa bethi bathunywe uThula Sizwe Buthelezi, bathunywe uMangaqa, iy'khulumo zakwaNongoma kanye nedada lalezulu. So manje-ke I'm here, I want to see them and I want to see ukuthi why bethi mina ngifanele ukuza la, ngoba uma umuholi you are subject to criticism and you need to account to the revenue of the ordinary people, South African citizen. I'm the member of the community. If mina ngibeke i-opinion yami ngobuholi obukhona kwaNongoma municipality nangendlela umphathi kwaNongoma uhlukumezeka ngayo kumanje, ade ngichama ama-toilet akhona lapha e-police station, akho ngisho amanzi, ngifece imnqatha eke la. Leyo nto leyo ikhombisa ngokusobala ukuthi izwe lakwaNongoma lihlukumezeka kangakanani, kodwa kuney'quma ekwazi ukujima, zizijimele ukuthi zibambe umasipala eke ngendlela anganengqondo ngawo lo baba kuthiwa uMncwango walapha. Bese kuzoba naleli dada leli bazikhona uhambe bekoleka imali, bekoleka imali, bekoleka imali ngokungabi nengqondo eke begila imikhuba abayigilayo, bebulala izwe lethu, bebulala iZululand. IFP are threatening me to kill me, bafuna ukungibulala eke bangithumelela ama-threat, bangithumelela iy'nkabi zifike ngisho emzini kababa eke bangifonela nangama-calls, and I here to make a police report la kwaNongoma eke ngisho njalo ke eNingizimu Afrika ngithi fanele nazi. And uma ngisuka lapha ngiyohlangana ne-commissioner waKwaZulu Natal. Emva kwe-commissioner waKwaZulu Natal ngibhalela inunu lobhece, oh, umhlonishwa uBheki le phezulu, ukuthi akwazi ukuthi abhekane nesimo engibhekene naso njengamanje. Therefore I'm the independent person and I'm the ngiwumuntu oyilunga lomphakathi, angizwani noshidi njengopresident wamabhinca. Ngivikela nina Ningizimu Afrika, ngivikela nina mphakathi wonke wakwaNongoma neZululand yonke namaphethelo. Ngithi mina phansi ngezinja ey'bulala abantu, phansi, phansi ngezinja ey'sabisa abantu, phansi. People who want to have an political opinion, they must get on stage and accept all challenges and all the buckles and all the victory that they want to do. So therefore Thula Sizwe udoti, Magaqa, Ncwango udoti, ukuthi usabisa ingane engaka eke nizoyibulala, nize nithumele ngisho nangomndeni yenu. Ziyakhala ke manje ke, sengimreportele emaphoyiseni ya, ngicebile manje ya, yes, ngiyako umtshela kuphinda ke ngiyamcaba futhi into ngifuna ukungibulala. Abantu bakwaNongoma bangijabulela, bangithanda, abantu baseZululand bangithanda, ondini bangithanda. Nakho-ke sengikhona ke manje-ke, imini umholi, imini ophethe njengamanje. UNongoma ngudlile, ekiZululand ngidlile, ziyakhala. No, inkulumo nje mfishane ukuthi I'm here, this is a previous government offices kwaNongoma municipality and I can never be intimidated. No one have a right to intimidate me and prohibit me to come here to KwaNongoma municipality. This is Zululand, this is municipality, Nongoma municipality. And if IFP does not allow a citizen to have an opinion on their vote numbers and have an opinion on the table, that is rubbish. Therefore, uMagaqa kanye noThula Sizwe Buthelezi bangisabisile, bafuna ukungibulala, and I was here to make a police report. Therefore, Nongoma municipality, I want to know ukuthi bonke abantu abakwaNongoma bazi ukuthi ngempela, ngempela, ngempela mina ngiyazingelwa, ngizingelwa uMagaqa, ngizingelwa uThula Sizwe Buthelezi. Ziyakhala manje, afuna ngibesabe, bathi angingezi kwaNongoma, bathi angingezi eZululand, bathi angingezi oLundi. Ngikhona-ke kodwa bazo.